UKhuzani Mpongose Idlamlenze ushawele izandla ngezifiso anazo mayelana nokuwina komncintiswano iKhuphuka Nezakho kaNgilo V. UKhuzani ukubeke kwacaca ukuthi ukuwina kwakhe le competition akusikho ukuthi uzolokhu eyibiza ngechembe noma eflexa echoma kodwa ufuna ukusiza laba abahluphekile. Ngifisa ukusho-ke lokhu ukuthi eh lo mklomelo ozotholakala lapha oh 100,000 ngiyafisa noma kuyisifiso sami ukuthi uma lo mklomelo utholakala ngifisa ukuthi nina njengey'nduna ngokusebenzisana norank ningihlonzele leyo mizi yabantu ethola ukuthi ayimile kahle. Lo 100,000 leyo mizi ngifisa imali ihlonza ibe u20. Othola ukuthi ngempela ikati laleziko lokho kwangempela. Sibe neqiniso lokwangempela ukuthi ikati laleziko lokwangempela. Leyo mizi ngifisa ukuthi ngiyidivide umuzi ngamunye siwunikeze u5000. Bese ngihamba nani yonke lemizi. Lezo nduna zangalapho nengakwazi ukusondela. Sigqoka ublue sonke. Sihambe siyinikelela lemizi. Siyinikeze labo 5000 ixoshe ikati eziko. Ngento esiyiwinele yona thina. Sinikelela imindeni leyo entulayo neswele lokhu kwangempela. Inikelelwa yithina ama Blue Nation. Thina ama Blue Nation sinikelela imindeni eswele, imindeni ezoba u20.